Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso ngikwaKandlozi. Ngisacela amaqela uvashele channel cofa subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka isibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukeli ezishisa bhe ngikuphathele zona namhlanje zithi kuhlukene imibono kubikwa ukuthi indodakazi kaMntwana uMangosuthu Buthelezi ogama layo uPhumzile Buthelezi iphawule yathi uyise udlule emhlabeni ngenxa yenhliziyo ebuhlungu edalwe yisilo uMisizulu uZwelithini. Ulande wathi ubengamhloniphi neze ubaba wakhe uShenge ubekhala njalo ngaye ngenxa yesenzo saMisizulu ngokungamhloniphi. Wembukeli kanti nansi imibono yabantu mayelana nalolu daba. UThabede Manyoni Zindle uthi yena yeyi aniyeke uShenge aphumule ubesemdala vele imibono ibizoshayisana. Ake simuphe inhlonipho yokugcina siyazicelela siwuZulu. Kanti uphilile ophinda azibize ngelikaMastende uthi yena bekuyisikhathi sakhe uShenge ubesekhulile yena. Mbukeli uthini wakho umbono mayelana nalolu daba? Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.